Emakhosini-ke ngenza ukuthi uyanibingelela umkhulu wasemakhosini, uyanibingelela indaba esixoxa ngofakazi, uyanibingelela nganzakuthi ngithi nje ake sibambe le ndaba sinibikele amagumbini amanomhlaba entshonalanga nasentshonalanga, Ningizimu, eSwazini, eMozambique, kuphi. Namhlanje ngifisa ukuthi nganibambezeni nje kakhulu. Ngifisa ukuthi bese sibamba le ndima ethanda ukuthi ayithi ukubaluleka yona, kodwa-ke mhlasimbe kwabanye angithi ibaluleka. Uma kukhona noma kukhulunywa ngemimoya, abantu abaningi bamagwala, ngiyabaxolela futhi laba bamagwala benza kahle, mhlasimbe ni-right lapho. Kodwa futhi iningi lenu, abanye benu bayazibambezela ngokukhula spiritually. Ungavami uwumuntu ukuxoxa izinto ezisuke ziyizimfihlo ey'suke zitshengiswa wena kuphela. Ngoba izawubaleka le nto kuwena ithuthe. Ugcine ungasakhulanga, yabo. Kunezinto ohlala nazo isikhathi eside uzisebenzisa kubantu bemoya, okuyizikhali, amashoba, nokunye. Okunye-ke kuthiwa kuyeke, ukuthatha ukubeke lapha ungakulahli. Please make sure ukuthi lezo zinto uyahlala futhi ngempela ukugcine lokho ukubeke, udlulele esigabeni esilandelayo. Nalapha kuma nihambile naya emanzini, yiba ne-connection yamanzi. Uma kungavumi, ungangeni. Ngisho kuthiwa ujwayele kanjani, yenza sure ukuthi ulingise isangoma noma ulingise umkhulu wasemakhosini ejikisa umuntu, noma ey'hlalela nje umuntu amzibe. Amzibe futhi kungekho muntu, omunye umuntu mhlasimbe abasuke bezongena, amzibe nje ay'hlalele. Ngoba kusuke kungakafiki le nto esuke la afuna afike khona, ngoba usuke usumzwile ukuthi kukhona le nto engeke ize ihlale kahle. Noma ne-ariel yakho, ama-ariel akho asuke engakodonsi kahle. Emanzini kunezifihlo zakhona eziningi ezijulile, emoyeni ekhona kunezimfihlo nakhona ezinkulu ezijulile. Uze uzawufika ezintabeni, emgedeni, kuphi. Yenza sure ukuthi ungafuni ukulingisa omunye umuntu. Ungafuni ukufana nomkhulu wasemakhosini, ungafuni ukufana nomunye umuntu, ngoba lezo siphiwo naleso siphiwo zihlukene. Yabo, ungathi ubona umuntu egula kakhulu, ehlola kakhulu nabantu bey'phiwo bese ufisa ukufana naye. Ungathi ubona umuntu enomhlahla, yonke izinto zakhe zishesha, bese uy'tshela ukuthi wena nawe ube nomoya ufuna ukuthi okwakho nawe kusheshe. Kungenzeka okwakho kuza kukhulu kunalowo mbono ukuthi umuntu kuyashesha. Uyabo? Uhambe nje nge-pace yakho kukho konke. But bear in mind ukuthi kufana nalabantu abaxoxa ngokuthi bathwasa emanzini bese besho ukuthi kunani. Hhayi, so ngithatha ngokuthi kusuke kuyimidlalo leyo. Kusuke kuyimidlalo. Abantu esibaziyo, abantu engibaziyo bake bayongena emanzini. Abanye nanamhla kalokhu uzathola ukuthi umuntu bayakwazi ukuthi bafike umuntu athi uyakhuleka. Shwi, bamthathe abantu bakubo ahambe aze abuye ngey'khathi ey'thize. Noma umuntu umthathe nje usuku lonke uma ehamba ekuseni, abuye lishona ilanga. Baye bahambe o-3 days abuye. Kukhona abanye abantu othola ukuthi umuntu ufike wehlikelwe umoya wase uyamkhomba. Ngake ngaba kwenye indawo ukuthi wehlikelwe umoya, thola ukuthi bese umuntu uyamkhomba ukuthi hamba uyolungisa kumkhulu umakhosi akulungisele ey'ntweni ezithize. Uma sekufike leso sigaba futhi abasifunayo bese bethi suka kuyena. Uye ubuyele ekhaya, akukhiphe ngendlela ethize nethize.
bese kuba yibona abakuqedela bona. Yabo. Kuningi nje esingaxoxa ngakho nesazigwayo kakhulu. Angikapheli umoya ngamavidiyo ey'ngane zakwethu. Kuphela nje ukuthi nami ngiyayimeneja iy'khathi nangalesi sikhathi engibuka kahle ngisuke ngingakwazi ukuthi ngivezele kahle ulwazi. Angazi-ke kwenye ividiyo kakhulu ukhomplene ukuthi ngikhuluma kancane mhlasimbe angizwakalanga kahle. Nalana ngifuna nisho nivuleleke nje iy'ngane zakwethu. Ukukhuluma-ke iqiniso nento esuke izothandwa abantu, hhayi, niyongixolela futhi lapho. Kwabathanda iqiniso bayolizwa, kwabangangizwa Nkosi yami, hhayi, kukhona omunye umuntu abayomuzwa ngelinye lamalanga. Ya. Thokozani-ke iy'ngane zakwethu. Umkhulu wasemakhosini Londa Mehluxoxo ngofakazi. Amavidiyo asazoza kakhulu kakhulu nakule nyanga kaMandulo. Ngiyathokoza. Amen.